Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-4 November. Guys, uZethu-ke bekade ehleli nonina emtshela phela ukuthi ngabe uHlongwane usesalelwe isikhathi esingakanani phila njengoba nje iphethwe isifo sezinso. Ushilo kuZethu ukuthi hey ma, nami kahle kahle hle angazi, kodwa mengase iqale kuba i-dialysis njengamanje maningi amathuba ukuthi-ke abe ngcono. Usiyasho-ke uZethu futhi ukuthi mnani ma kumele nidlale indima yenu phela nimncenge uHlongwane, niyamazi nani ukuthi unenkani kangakanani. Hhayi-ke guys, umane wahihle sikanandi-ke umama wekhaya esililo phela esezwe ukuthi umyeni wakhe sengathi impela usalelwe iy'nsuku ezincane ephila. Washo ukuthi kodwa ngingayini ngaphandle kaHlongwane, uyena kuphela umuntu engimaziyo empilweni yami, angiziboni ngiphila ngaphandle kababa. Hawu kodwa nkosi yami, kwakubi nje kwamuncu endlini. Ngapha-ke guys, uZethu i-stress semshaya ngoba phela noma kuthiwa yena uyazi ukuthi uzosizwa yini uHlongwane, akakwazi ukuthi amphoqe phela ukuthi ahambe ayoyenza le-dialysis. Guys, i-dialysis-ke bekumele ayenze njalo ngeviki ama-hour elapha emshinini, ezama phela ukuthi-ke akline izinso zakhe, okuyiyona-ke into emcasula tu uHlongwane leyo. Umtshelile uZethu ukuthi lalela weZethu, angiyilapho mina, ngiyabona nje uma kumele ngampela ubaba uNkulunkulu angikhumbule, komele ngithathe ngila ekhaya, hhayi ngile ey'bhedlela embhedeni obandayo, ngixhunywe emshini ney'naliti, ngiphinde ngizohlala khona ama-hour ngama-hour kuleyo mshini. Angiyenzi leyo nto. uZethu wazama ukumtshela ukuthi lento ekuphethe baba iyawudinga lo mshini. Wathi ngithe angiyilapho Zethu, ayikho futhi into ozoyisho engishintsha umqondo. Wabona-ke uZethu ukuthi impela ukukhuluma-ke nobaba wakhe kufana njengokuthela amanzi emhlane wedada, ngoba akamuzwa inhlobo kule nto le amcela yona. Akupheli-ke lapho guys, ungaraji-ke naye wenza izinto zaba worse. Wafika nembiza-ke evela le kuSifiso, wathi uHlongwane akayiphuze for 7 days uzobe seyomqemane. Eshe eqamba amanga, umane nje wajabula kuHlongwane. uZethu wacasuka ebona ukuthi nakho impela i-history iyi-repeater, ngoba nasekuqaleni wayiphuza le mbiza lo baba, wathi usengcono, kanti hhayi kuzothi mekusuka lapho agcine-ke esequleka, esephelelwa namandla, esevuka emashidini amhlophe asesibhedlela. Guys, uhambile kungaraji wayo-confront-a uZethu, wafika khona wamtshela ukuthi nje uZethu kubangwa yini ukuthi abe cold, kubangwa yini ukuthi abande, angabi njengendodana kuHlongwane, ngoba yena kufuze ngabe akamtreat-i uHlongwane njengesiguli sakhe, kumele ngabe amtreat-a njengobaba. Wabuza uZethu ukuthi hayi bo, musuku lokuba imbuzi igudla iguma, khuluma uqondisise uthini kumina. Wathi ubaba ufuna nje into eyodwa, ucela isifiso nje esokugcina sokuthi aspende isikhathi nomndeni wakhe ey'nsukwini zakhe zokugcina. Wena uthi akaye esibhedlela, kubangwa yini ukuthi akaye esibhedlela, umphoqelele ukuthi aye esibhedlela? Useyasho uZethu ukuthi le nto ephethe ubaba iyisayensi, ayidingi imbiza, ayidingi lutho, idinga nje ukuthi aye esibhedlela. Wathi lalela-ke la Zethu, funa yonke into yenzeke ngentando yakho wena, ngiyakubona kulokhu-ke angeke kwenzeke ngentando yakho. Hayi bo guys, ungaraji ngaso sonke isikhathi uzama ukuphikisa nje uZethu. Ngisho uZethu ekhuluma into enomqondo akafuni nje ukuthi avumelane nayo, ngoba nakho nje ufuna kucace ukuthi ubani inkosana laphaya koHlongwane. Guys, manje akusayiyi ngokuthi ubani inkosana, ubani omdala, ubani odokotela, ubani ofundile, ubani ongafundanga. Okubalulekile ukuthi uHlongwane athole usizo olungcono oluzokwazi ukuthi lumgcine ephila isikhathi eside. Hhayi, ungaraji akakuboni-ke yena lokho, ubona sengathi uZethu ukukhuluma konke lokho ngoba nakho nje efuna ukumgcwalisela ukuthi yena uwudokotela, waye esikoleni wakufundela futhi lokho. Kanti akunjalo, uZethu akakaze nje ayiphakamise, yena nje into ayifuna iyodwa, ukuthi akwazi ukusiza ubaba wakhe. Qha guys, yo kwaze kwanzima. Akupheli-ke lapho, ngapha-ke kokubheka kumabheketwana nakhona guys. Umfanyana phela ugcine-ke ebhece ubende uBramakhi inyama engayidlanga, kanti-ke uSifiso uhambile-ke wayomkhonfranta-ke uBramakhi ngokuthi uyasolakala ngokudubuleka komntwana lo omncane kuthiwa uSiphawu. Hhayi-ke umane waphika uBramakhi, icasukile kodwa ukuthi kungani igama lakhe lifakwa kule ndaba ngoba umsulwa. Wagcina esekhiphe nesibhamu sakhe-ke efuna ukuthi uSifiso ukuthi ahambe naso ayo-check-a ukuthi inhlamvu lesi esibhamweni sakhe iyafana nale nhlamvu eyadubula uSiphawu. Akagcinanga-ke lapho uBramakhi guys, umane wahamba wayobathumba labafana bobabili. Waqala ngalo impela ekuthiwa uSiphawu, wamfaka ehlathini, waqeda walandela nomfowabo-ke kaSifiso
wamvalela emotweni, wahamba naye guys, wayemyisa la kukhona khona uSipha. Waqeda wakhipha umlantsha wemvubu, wayibeka la, wathi lani labafana-ke senizokhuluma-ke manje. Kungani nithatha igama lami nilifaka kule nto yokudubulana? Ngifuna-ke ningitshele ukuthi ubani udubule wena Sipha. Nizokhuluma namhlanje. Heyi, eshephethe imvubu guys, elokhu enyakazisa kabili kathathu. Heyi, zasaba iy'ngane. Kuyacaca-ke manje ukuthi sizophuma lonke iqiniso ngoba phela uSifiso bekade ebheda ngokuthi ubelokhu ebabrasha labafana, ebancenga, elokhu ethi khulumani iqiniso, kwakukhona bani, ebabuza kamnandi, yabo nje e-soft kubona njenge-marshmallows. Manje-ke babhekene-ke no-taxi driver, o-taxi driver abadlali ney'ngane. Bazolikhipha leli qiniso, le mvubu le izokhala kabili kathathu, umlomo uyivulekele guys. Bazocula guys labafana. Bazocula-ke manje, bazosho ukuthi badubulana bodwa and isibhamu kwakuyesikaSifiso, ebese-ke kuyaMshubela kuVusi. Mhlampe futhi izomkhalela ngoba kade ebuzwa kuthiwa ubani udubulile uSipha eqamba amanga. Lokho nje kukodwa kukhombisa kona ukuthi akasesiyona ingane lo muntu, ufanele ukuboshwa. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.